Hallelujah. Siyaxolisa kakhulu la umuntu ayekhona noma kuthiwa bethanda ukusuka bengasasokeki. Hallelujah. Bengasinkonzo imnandi kanje bekushoniwe. Nomntwana la. Hallelujah. Omunye sikhonza naye behlala nogogo noma wakhe naye. Kwashona ugogo wakhona last year. Kwasala umama nentombazane. Yavele yashona nawo uma wengane lo. So intombazane isisele yodwa. There was no way ebesingenza ngayo ukuthi sizame nokungayi lapha. Hallelujah. Yezwa abazalwane. So enye izinto edala ukuthi sifike late. Mhlambe umkhuleko wami. Amen. Anguqondise kuwe ma wena ngecathi wena malodila nentombi. Amen. Angithi nje masiyabonga kakhulu. Hallelujah. Sifemele angcobo because mina ngishobo la ekhaya ngale koba umfundisi. Siyabonga kakhulu ma umsebenzi owenzayo. Hallelujah. Ukusikhulisela izingane zethu lezi. Siyazi lapha beni lapha uyaziyala uyayikhulisa indlela yokuphila fanele iphile kanjani. Fanele zenze kanjani ukuthi sihlale sibe intombi. Ubuyisa lento ekuthiwa ubuntu. Amen. And siyakhuthaza abazalwane nalabo abasakhula ukuthi lento enjoma yenzeni yinhle. Amen. Ngezwe abazalwane yenza nomntwana kube naleya fiye ukuthi ish uma ngasafika entambama noma ngesikhathi sile uma uzofika noma ngosuku sizohlala uma uyofika yenza ukuthi umntwana ayiphathe kahle. Hallelujah. Siyazi bazana abantwana abaningi especially na youth abantwana abaningi ma badidwa ubuhle bangaphandle. Hallelujah. Kanti ubuhle nje lobu obukhona ngaphandle abusizi umuntu kakhulu. Ubuhle bangempela obufunekayo entombazaneni umuzi wayo lapha endaweni kaMa. Hallelujah. Khona umuhle lapha endaweni kaMa usuke umuhle. Angiphinde futhi. Angiphinde ngoba izwi ngangishumayela izizalwa zingashumayela kakhulu sinye mina isekhaya la. File la ekuseni. Hallelujah. Ngifika njalo ngisho nasemini ngiba khona la. Hallelujah. Ngicabanga umsebenzi ngokhona ngolwesibili hle la ngibhorekela khona ngibhorekela ekhaya. NgokweBhayibheli akushunyayelwe ekhaya. La ushumala khona ushumala ngaphandle kodwa ekhaya liyaphilwa. Ukuze abantu balibone. Angiphinde bazali ekhaya kushulayela uyayiphila le yanto. Abantu baze bayithande bayibone bese yakulandela. Amen. Angibuyele kulabantwana futhi ngikhuluma kambi ngoba abanye basendlini bayadla. Yokuthi lento enje uma ayenza kini unakhela imizi yenu. Angiphinde futhi bazalwane leza ingane nibuyisela ngaphandle leza ingane la ngaphakathi izinto ezingane hambuyilande zonke lezi ngane ilande ngaphandle. Zocula iculo ngisalande lezi sikhuluma nezingane phela into yezingane le. Silande etshela iphume zonke zime la 3 minutes zobe seniqedile bese siphinde emuva ihlale phansi. Ngeke ngisho ukuthi akusikona esontweni sifuna ukudla. 3 minutes mbize zonke ngempoma abadala please manje nawo amandla liyicele nje ingane uthozana kancane ukudla ngekubalela. Zizwisu 3 minutes nje zime nje la for 5 basi sizokhuluma nabo. Lenda yikho ngathi ingabo kusasa siyakhonza sinalo isonto. So besidudulana esontweni into eyisimanga. Kichimanise ngaphambili akho. Nami nginayo ingane wazoma phambili ngizokushumela yami ingane imladi uzamwaza. Ushashe nje baza ushashe. Bathole ngishihlala unqube ungavele kumene nalesi ngane zithola indawo yokuhlala. Amen. So balinda nje bazibafika. Nime ngani ukudla ngene ngingakusaba ukudla lento ilalela ukudla. Thank you Jesus. Hallelujah. Angiphindeke lento ade ngisho kahle. Uma bayisibonga. Manzama siyambonga uNkulunkulu ngawe okuvusile ngalesi sikhathi. Hallelujah. Isikhathi sedemocracy. Hallelujah. Ngesikhathi la amasiko eselahliwe
Ngoba isiko baba bishop nokukholwa akuhlukani kakhulu. Into esingayifuni imikhuba. Abantu bazi ukuthi isiko nokukholwa into eziwu-2. Fanele ukuthi ukholwa isiko liyeke. Kanti into esiyekayo asiyeke isiko kodwa siyeka imikhuba. Ukugqoka nje kuyisiko lethu. That says we are Zulu people. As we are Zulus, we are part of being Zulus. We wear like this. God just sing Amazulu. That's what we do. Amen. Ingakho khona isikhathi samandala ubona khona amahinde egqokisa agqoka into zawo afake ngisho nalento yakhona adanse usiko labo. Into esingayifuni bishop inye akusilona isiko kodwa umukhuba esikweni. Amen. So ma siyambonga uNkulunkulu ngawe yokuthi ngalesi sikhathi asivusele. Amen. Umama onjengawe ozosizela izingane zethu ukuze zazi ukuthi ukuhlolwa amen akusilona iphutha kodwa ubalungiselela imizi yabo abaya kuyo one day abakafiki kodwa ngesingisi they are on the journey to their future. Abakwazi ukufika to the journey indaba ingadlulanga la. Hey, sisohambweni asikakaye ezulwini liyeka izulu asiye ezulwini wama asikafiki kodwa siyemshadwe la njahu kuyakhona yini into enenza nibe perfect kuyo ilena. Umulusa lento yakho ulibuleli ikhaya lakho. You have cleaned your own house. Ufuna ukubulala umuzi bulala lento. Ngiyabonga nina ingane elishe zonke izinto nathi masilungisela imizi yethu. Ingakho baba mama ngisho nasezulwini umoya olotshola khona inkomo kaMama. Ngoba inkomo akusiyela kodwa kaMama. EkaMama. Hey, qina into kaMama wakho. Uma uthatha into kamakho wabhunika noma ubani. Bayithathe mahala bayiqede into ulimaza into kaMama wakho ngesizulu sikanyoko. Nina niyalungiswa nilungiselela ukhona nilungiselela imizi yenu. Uzona uJesu azofika ma ayikhona amantombazane egcwele kodwa wafuna intombazane engathintwanga. Ayikhona yonke indawo ayikhona kodwa wathi angikwazi ukufika ngetransport engena noma ubani kuyo ngifuna into engakazi ithinto umuntu ukuze qala ngene mina kuyo bese ngihlala khona. Hey uJesu engangena noma umama wabayekale wafuna into engakazi ithintwe because into engathintiwe is very special. Umulahla lento lahla igugu lakho uyayitshela ngane emshadweni ongena kuyona. Uyayitshela ukuthi ngene emshadweni walahla into kaMama. Abaphamise bonke abangayilahla into kaMama. Abaphamise bonke bathi into kaMama engakalahleki. Promise isandla into kaMama engakalahleki. Asikasikikeze shama khona. Into kaMama isakhona sikikeze. Sishama khona sikikeze shama khona. Sikikeze shama. Ayisikikeze shama khona. Sikikeze shama khona.
Jesu wawayeka wonke amantombazane wafuna lengakazi thina ukuba yongena kuyona ahlale khona. Yajabulisa uNkulunkulu into engathintiwe wahlala khona uNkulunkulu 9 months wathi indawo yokuhlala la le nto yokwenza indoda ihlala ingasuki kuwe. Khona amantombazane angikwazi ukusuka la ngoba ngiyitholile le. Dayisa ngomntombi udayise ngomuzi wakho. Dayisa ngenkomo kamama udayisile umo. Hey, you have killed yourself. Usibulele. Nenhlanhla ithula umama njengalo. Yabona nje nemnikelo sinikele ingane bekufana nawe sikunikele nawe sikuthengele idrink nawe sikunikele. Sithi nje thank you. Nasi ingane bekufana kuwe hey wengane bekufana nengane mzwane ngotsholo lishado nithi kukhona nenkomo kamama usifani mali. Uyena wayidini inkomo wayelusa noma iwenza amandla babona abafana kodwa khona umuntu wayelusile eyaluswa lento. Yababona nje abanye beyidayisa etshwaleni beyidayisa ema-travel beyidayisa emabhasini beyidayisa lo-taxi man. Hey le nto ayidayiswa. Bayidayisa ngisho emgaqweni bayidayisa. Ngiyafuna sithandazeni uNkulunkulu umoya ongcwele aqhubeke asifusele abantu asifusele abantu and lento namhlanje ngiyazi bishop animnikeze ithikithi lokuthi sungayidayisa we are proud. Lento sithi ngalento we are proud of you. Sithokozile ngawo wabuyisela amasiso kuphi khona izulu thona amasiso esisweni. Nisikhumbuze ukuthi kuyahlala nitshela nabanye asebeqalile bayithedela bayihambisa inkomo kama ukuthi hey nina buyani sengaluka nengaqali ingabe nisakala. Wena usidedelile okay it's fine sekwenzekile wena ungaqali ungabusaqala kuyashisa la nomhlaba esikuwo. Uthuka kabi umfana umfana othinta intombi uthuka kabi. Ngoba uyazi kunezinkulumo ezisa emva kwalokho. Ezulwini siyabiza bafeshi. Hey, no more, it's against us. Mama nazi nezami ingane nazi nezami. Wayithatha uhambe nazo mayo uyifake endaweni. Nazi. Siyanikeza sithatha. Thatha uEde maha. Thatha mawuthatha uEde. Hambe na hambe. Ndenhle le thatha. Silungiselele ingane zethu. Konakele. Maningi ojakalasi la emnyango abafuna ukuqeda ingane zethu. Sithi umama uthi hey nawe mafa isikhwe uNkulunkulu agcina ufihle. Sihle uNkulunkulu. Naye lenkosi yamnani unkona amadlebana Natasha uvele. Nalo wami umagcino wentombazana nawe. Uthathe khona kungaka. Kungaka nje kusheshe kuhambe.
Angisho into ezo-3 bese siyathandaza. Into ezo-3 ebalulekile. Lento iyikusasa lakho. Amen. Lokuthi emshadweni wakho ube no-cues. I'm very proud. Angithintwa ngenoma ngaphandle kwakho babundima. Ngaqala wena ngowakho. Wathatha umntombi bami, wathatha ukhiya wami. I belong to you, not to any other person. Ndoqala esibili. Lento akusiye yakho ekamama. Usuthatha into kamama uhamba uyidayisela ojikalasi. Lento kusiyona njani eyakhe ekabani? Ekamama. 3 lento umuzi wakho. Umfudumalo yakwakho. Amen. Ngiyacela sigobisa amakhanda sengiyathandaza siqedile. Mona umthandaza suthandaza. Sithi uNkulunkulu ufihla nabantwana. Ngiyacela nonke ngani zami nizela sengizothanda ngifuna ukuthandaza niseduze kwami uzani nonke nina ngicela umntombi bonisheshana eduze. Funa uNkulunkulu moya engcwele anisikelele anemposi. Ngimphozwe kaba bazonihleka abanye sebethatha imali lento enenza ngayo ingathi useless kanti cha akusaphindeleke emuva kubo bayafisa kusayeki impindele futhi bayafisa nabo asebeqeda intombi bayafisa ukuphinde emuva akusaphindeleke emuva kodwa bangenza noma yini engathi intombi ibuyele emuva lapha kusabuyeleki. Thathile kumthandazo uNkulunkulu moya engcwele akanifishe ningabudayisi noma sekhona ibona noma sekhona inkulumo noma sekhona inhlebo noma kuthiwa ngiyabheda nisemuva nesyllabus nithi kungcono sisemuva ngoba siyaphambili. Ubuhle bomuntu wesifazane akusiyona outside appearance. Azame mfundisi. Kodwa nabo ubuhle bowesifazane. Ubatshela ukuthi ngimuhle. Haleluya. Bubuka umuntu nje ngaze ngamuhle. Ngoba la kuhle khona kunjani kuhle. Yenze ngomnyaka muhle ngaphandle kanti lapha kubi. Kubi. Ifanta zamahala nje. UNkulunkulu umusa laba bishop emnganeni be nathola umuntu njengomama. Wena uthi usilisiwe. Hayi bazalwane angibashinga phandle abakholwa bishop hayi kabi. Ungagezi imali manje lezi eyisilisiwe ebese ithathwe zinengane iBhayibheli uyakuyisho ukusha bakho kuye njengokhosi. Akusho ukuyisho untombi bakho untombi komunye. Bishop ukuyisho ubusha ukuthi welcome moya spiritual usuyintombi kodwa ngaphandle usiyo. Kada isingefa. Kulo baba uthile kuthi uNabhoti eBhayibhelini inkosi yafuna isivuno sakhe. Inkosi uAhabi wathi uNabhoti angikwazi ukudesa ngesivuno sami isiniwe ngoba siyifa labo baba. Lento yenu yifa leli. Ningadayisi ngalo. Noma kufika amakhosi hamba ngama-taxi. Hamba ngeemoto ezinkulu ngo-Mercedes ngo-PM manje namakhosi impela umgwaqo kodwa hey leli yifa labo baba bethu ngesidayisa. Ifa leli nife lifele iqiniso ifani. Nifele umntombi. Hayikide ivalue njengomuntu wesifazane. Ongathithwa akayikide ivalue njengomuntu. Wena usukudayisile siyaxolisa. Namathela kuJesu you have no solution. Ngoba uJesu akwenzela umusa akunika indoda ezokuthanda. Abuyisa ubusha nje. Nawo abantu besilisa nabo ungahambe nidayisa. Ngimzula nje uBishop sezohlula abantu besilisa navele.
So ngisola nani. Uyabuza umuntu wesitesi uhlolwa kanjani? Ma, umuntu wesitesi la ebandleni siyamhlola thina. Yazi ngithola umuntu wesitesi sethi ungafuni intombi kanti imali onayo. Siyahlola kuqala awuzi uzohlala ngengane yomuntu. Ungathi love, I love you, wadona mali. If you bring a thought in alutho, don't say I love you. Shut up. Siyahlola nawe. Kuzwa ukuthi I love you, ufuna ukubudla amakhekhe abantu ngenamali. Wathi umuntu ozobona ukuthi I love you, sikise emabishop, akubuza ubuzo unamalini. Wathi unamali, kuyela one side. Nonke nana nisheliwe nathi ngiyathanda abafana nabasesontweni anobuza sike wani kubishop. Wakuhlola. Uthi uzokhokha i-account yakho bi-empty. Inkanuko leyo sike phansi. Siyathandaza. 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 Ngubeko. Hayi silule izandla naxoxa nthini sengiqedisa kuphelile. Kushakatha hotos. Silule izandla silebona uNkulunkulu moya engcwele abadeni. Kazi no uNkulunkulu ayehlele phezu kwabo. Bamphose ngefula amandla. Inkazimulo yomoya engcwele ayibasikelele. Salamando yalamando khophoto. Silamando.
inkosi akufihle akuvikele awegcobe umuzi wakho ezilungisela abantwana bethu uNkulunkulu alungise umuzi wakho. Lithi iBhayibheli ilanga endaweni yaseGibhithe kwakubulawa abantwana bonke abantwana abasanda ukuzalwa bebulawa. Lithi iBhayibheli inkosi uHerode unkosi uFaro uyathi bonke abantwana babulawa. Kodwa lithi iBhayibheli ababelethisi bamayebhe ababelethisi bakaFaro baseGibhithe amen bakhuluma bodwa bathi sikwasi ukuvumela amen ukuba izingane zibulawa baphikisana nezwi lenkosi noma kaNkulunkulu ngobuFaro wekhonzwa as God bayivumela ingane ukuba izalwe. uMoses one of those people abazalwa ngalezo ikhathi. Kodwa uNkulunkulu kuthiwa emva kwalokho uthi besebona labo mama baseGibhithe bayamsaba uNkulunkulu. Then uNkulunkulu wasekhumbula labo mama wabalungiselela imizi yabo. So what I'm trying to say, the enemy, even our government and sabukusho uyavumela ukuthi ingane ena 12 years ayikhiphe izisu. We constitution yase South Africa to kill. Even though uNkulunkulu ethe hallelujah asingabulali. Amen. Kodwa ngimthanda ma if wena ukwazi ukusebenza ukulungisela imizi ngoba imizi le yabo laba ingane zethu. uNkulunkulu akalungisela akhe. Amen. Thamba ngikhuluma njengoprofeti oba bukhuluma ngathi uyasangana abantu abakuzo. Ngithi manga ngenxa wena walungiselela phela imizi le. La khona bakongcobo khona bakangidi lana khona bakomsobe la khona bakosmith la khona no night la thambo oshada kanathi you never know. Kunezibonge eziningi la kunomthembo kuna yonke inhlobo yezibonge ekhona. Ulungisa imizi yabo bonke. uNkulunkulu umoya engcwele akalungisa wakho umuzi. Haleluya. Akulungisele zakhe ingane. Umuzi wakho ulungu qonde ngenxa yokuthi nawe ulungise zethu ingane. uNkulunkulu umoya engcwele akubusise. Siyabonga bazalwane zami ngihamba niyodla. uNkulunkulu anibusise siyamthanda kakhulu. God bless you. Amen.